Wenza iPirates idlale kanjani? Stellenbosch, Stellenbosch, mbhaco sifo. Oh, Stellenbosch unumber bani lapha kwi-league? Pirates unumber 1 ntwana. Ngicela wena. Hawu, kanti sibonakali thina. Hawu, wathi ucela yena. Ngihambe amagama enhlala phinde benza abantu angisona abantu abaqinayo mina. Qala phuma lapha ngempama wazi ngingena lapha. Vele nje nje impama. Phapha kabi njalo wena. Ima lengane. Ah, phambi mama jita man sisikhuluma. Ima lengane uhleleni la ukhamiseleni. Lengane bafakela Ah, Jet anginayo ingane. Ngingamtshela nengane. Ngena pha indaba zabantu. Wena ubachazela indaba sesimama ngena pha indaba. Wena angithi ukhulumela phambi mama jita ngenze njani manje? Ngithema ngithi siyabogoloza ngithi uthema isaka siyabogoloza. Uyaqina njalo wena ohlona kwasho andihleleli ngihlamba. Ah, ulutho mama. Ima lengane. Sikhuluma indaba zephambi mama jita. Ima lengane. Angithi uchaza wena uchaza indaba. Ima lengane. Umuntu ungakasiholelanga mama. Idlani qambana namanga. Letha le phone. Letha kimi phone. Mama mana Letha kimi phone. Letha kimi phone. Mama ma. Letha phone. Ah, masista, ngixolele masista. Okay, ma. Vula la ngifuna uyifake Okay, manje. Qoma mama, manje. mama. Qoma singahlapha hlapha. Hlapha. Mama, Hlapha. buka. Hlapha. Umlungu akasiholelanga. Vula. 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 Okay, buka phela. Ivule. Ish. Yabona ibhetha lisekho Letha mama. kimi. Letha kimi Ibhetha phone. lisekho, Vula mama. phone. Ish, Uyakholwa nami ngiyambona. Ngixolele, masista, ngixolele, ngixolele. Thula thula thula. Okay. Vula. Ngixolele masista. Hlala phansi. Ubuya. Ubuya. Asambe endlini sokhuluma sobawu-two. Awu, ngixolele masista. Asambe endlini sokhuluma sobawu-two. Hawu mama yini mama? Zolimala. Ngixolele masista. Zolimala. Mama Vula ifoni wena. Nayi mama. Letha ifoni. Hawu masista, Vula ifoni. ngixolele masista. Hawu mama buka mama. Ngixolele masista. Kunini indima lengane ngifuna ukudla. Yini? Yini? Ayisho ukuthi plus 4K la. Lutho Hayi. bengithi ngisevile. Bengithi ngisevele ingane. Ngisevele ingane yethu. Athi kuthiwa uholile lo mlungu. Lutho bengithi ngisevele ingane yethu. Lo mlungu uzongena Monday. Le yonke account yami. Kodwa ngodla ingane yakusona yami. Ngodla ingane yakusona yami. Buka, ngodla ingane yakusona yami. Awuqala ungizalele ingane. Awuxolele, masista. Phuma indaba zabantu. Mama, ehlisa umoya. Ehlisa umoya. Uma wazi ukuthi kulungelo ngeke uzungithinte. Mama Ufuna nje buka. ukukulungela. Bengithi ngizalele ingane mama. Bafo, skoni. Shut up. Thula wena. Nya. Wena awubazi abantu abamnyama ngikhathele nabantu. Mama buka mama. Masista. Leyo mali bengithi ibudget yami yokugcina mama. Kodwa mabuthelezi. Shut up. Uzolimala. Awu kodwa mabuthelezi ngixolele. Unekhozi usula. Usula. Uzolandela ngawo. Ngiyisa kabi wena. Ngilindile lapha la ubuyile. Mama. Hamba nayo futhi phone khupha isiqinto uthi wajala mina kabi mina ngisela abantu abahlukumezeka uzolimala mangabheki ngihamba nayo le phone. Mina awuyazi 250 ngiyakuthatha nje uhalf wami. Bafethu And kunzima ukondla mangithanda ingane ongakusona yami. and mangithanda Kunzima. ngayithatha yonke futhi mangithanda. Mina ngabe ngambhunkuza nje. Ngathi khuluma nje umabokoboko. Mfazi, hlobo mfazi bafo. Mina ngathi ingane yedlikabishi uthi iyagula enzani? Shame mfazi. Awu, Shuthi Jesu, ba shuthi ngiyayibona bafo lento amapitikoti phela wena. Lutho ntwana ngiyezwa. Hayi bafo, hayi bafo. Mfazi lento ayishaya baba le. Shaya lento baba. Kumele ikwazi ihloniphe le ngane. Hloniphe uyawazi ukuthi uyindoda. Akusuyi hayi uthi yona indoda. Majita nisaba ukuboshwa mina. Aboshwani. Ukushaya abantu besifazane. Hey baba shaya ubaleke baba. Kumbule phela wena suka la ubaleke baba. Socashisa thina. Socashisa thina sinendawo yokucasha. Hawu yini manje? Hawu ungahlulwa umfazi baba. Shaya lento baba. Ukuthi imbokodo banjani? Thina singamaqhawe, we lead in the front. Hey, James, Mbokodo le emuva. Ngathi nifake edamini majita. Hayi baba, Akusekho, hey baba umsindane, sifake idamini thina sithi Izokusaba. baba shaya lento baba. Izokusaba. Hawu uzokusaba, uzokuhlonipha, uzowazi ukuthi Salute. uyindoda. Wazi ukuthi uma ufika ekhaya noma ungafika noma uba isikhathi. Hayi lento oyenzayo baba uthi uhlushwa umfazi. Angiyanizwa mina. Awufani ukuthi phela wena usuwasha amapitikoti akhe manje amaphenti akhe uyawasha. Ish ngiyanizwa. Hayi James, baba, ish. baba. Hayi. Alright. Kodwa hali lapha kuseni. Wena into belenze nje. Kodwa mfethu, noma angikhona. Uphumaphi kahle kahle ungixoxele uphumaphi? Bengisekhaya ingane ish ugogo. Ekhaya kini? Manje phela ngeke ngikhone ukuthi ngikuvakashele njalo lana. Nasekhaya bengibhizi. Okay, ngiyakubona ungangivakasheli njalo angisenandaba vele nami. Ingane mayigule, ingane phela eyethu sobabili. Ayikwazi ukuthi ingane mayigule ihlukumezeke mina kuphela. Uyangihlukumeza Jabulani, uyangihlukumeza. Kukunini? Ufuna ngenze njani-ke? Ufuna ngenze njani ongixoxele? Ngoba phela ingane iyagula, icishe yafa ingane. Ungekho. Ngihlupheka ngathi ngihambe ngiphume ngiboleke iy'mali la komakhelwane ngihlupheka ngathi manje ingane yami ngekho. Ngenze njani? Ngiboleke imali njengoba ngikhuluma, uma ngihambisa ingane eklinikhi. Awungitshela ukuthi ngenze njani? Khona bengizama isipanda ngiphusha. King Olet belingibizile ngaya sibhizi manje ne-Oledi yabona. Uthini uma wakho? Okay, ngibhizi-ke. Uthini? Uyayibuza le ngane ukuthi injani? Ngoba phela umzukulu wakhe. Hleze ngibuza nami Umbuze thini? siyakhuluma. Le ngane ngathi eyami ngedwa ekhaya. Ngathi eyami ngedwa. Ngoba phela wena uyahamba uye emantombazaneni ubuye bese kuze kuphela inyanga. Wazi kahle ukuthi vele ingane iyahola ihola iqolo. Ubuya ngalo ngalezo nsuku ngoba ngikhuluma vele iphelile vele inyanga uzobuyela vele imali into engiyaziyo. Angumangele nami ngifuna imali phela. Hayi bo, ayikho imali, ayikho Hayi, ayikho. hayi, Eh, uzolimaza ingane yini? Hayi, Yini? Ngeke, Uzolimaza ingane, ayikho imali. ngifuna ibhiya nami. Ngeke, nginingi. Iyashoda imali. Ayikho enginayo ile ephelele. Ah, Wala ngeke. ngicela ungiyeke Jabulani. Ngiyeke Jabulani, Jabulani. Jabulani. Kodwa ungihlukumezelani ngempela Jabulani? Ngifuna ibhiya. Uyangihlukumeza. Ya, ya. Jabulani uyangihlukumeza Jabulani. Sengikhathele wena. Le mali le ngithi ngizothenga ngayo iklabishi, ngithenga namasengane. Ngoba yilona iklabishi elisilasilayo uyangihlukumeza Jabulani, uyangihlukumeza. Hayi, ngithenga manje. Hawu. Sawubona. Ngicela usondele. Indawo 2.5. Yebo dadewethu, yazi uyabheda umngane wami kodwa ngike ngikhulume naye ngelinye ilanga yabo. Kodwa yakwethu ungakhathazeki sengikhona mina ngiyezwa. Ngifuna sibe into eyodwa into eyishoyo, sibe umndeni. Ngizokwazi ukukuthanda ngikuvikele, ngikuphe nemali yokuthi wondle ingane. Yebo. Manje ngiyakuthanda phela mama. Yezwa. Ngiyakuthanda yezwa. Siyacela ukubona ingane yezwa. Uyavuma mama? Ngicela ungasakhala usukile. Sijabula ngaka le insuku phela wena ubuhlezi ukhala uJabu ekubhonya uhlezi ufika kimi la kutheni? Kahle sisi. Ngiyintombi enhle phela mina ngiyaphuma nje into engingayiboni ukuthi ibhekaphi. Khathele uJabulani. Ho. Hayi bo, Nangisisi. Usukuphi ke manje masuphume kuJabulani ngoba phela mncane lo mhlaba. Awukahle wena. Ukhona masisi. Hayi bo phela uSiya noJabu abangani izothiwa nendaba. Njani phela mina ngenza njani ngoba phela uSiya uthe uzoba khona angivikele angiprovide yonke nengane yami ayithande njengoba ngithanda nami. Kodwa uzothola unakho njani? Lo ubaba wengane Uzofunda bese ukuba ephinde indoda, ashaya. uzofunda ukuba indoda ngeke ungikhathele uJabulani mina. Kodwa oh i-wrong lento ngiyakujaja mina oh ngiyakujaja bekumele uhlale ubekezele. Ngibekezele. Nawe udlala Ubekezele. ngami nje nawe ufuna nje ukungihlukumeza njengaye ngikhathele la mfana loyana uyangibusisa yezwa ngihappy uma nginaye uyangithanda angikazi uthanda ungakayana mina ngiyamthanda siyathandana like siwumndeni ingane yami uyidlalisa kamnandi ngiba comfortable nje uma ikhona mfethu yo akuchazeki nje. Hayi mina oh ngiyakujaja shem ngeke yabo kube wavele waba yimi wahlala nje phansi wangafuna amendo ngoba buka manje subuye emendweni usuthola nabangani bakhe bazothini nje abantu bazothini. Ngiyeza ngazi kodwa-ke angiyeke usiyangithanda uzongivikela ngisho sesixabana-ke naye lo baba uJabulani wakhona. Shuthi-ke kumele udivorce uJabulani ngoba phela angeke ukwazi wenze ukuthi ube ne-main ube ne-side. Kumele kube khona into eyodwa. Oh shem ngiyakujaja indoda uyayibekezelela noma kuthiwa ikushaye ekuseni kuze kuyoba ebusuku uyayibekezelela. Lento siyafundiswa yona emakhaya ukuthi uyayibekezelela indoda. Uma ikushaya isukutshengisa ukuthi iyakuthanda. Mina-ke mina ntombi yakaMantuli ezakwaMantuli ngeke ngikwazi ukuphila isidala mina isidala leso mngani wami ngeke ngikwazi ukuhlukumeza indoda uyangibona kodwa ngoba ngiyakubona ngathi uyangicinga awungiboni ngeke ngikwazi ukuhlukumeza indoda mina angeke ngikwazi. Kumele ubekezele. Angeke. Kumele ubekezele noma kuthiwa Uzobekezela, phela ngibekezela yakho mina usewubhonya ngeke. ubusuku Angeke, nemini hey, ubaba hey. wengane yakhe ingane yakhe Hey. iyamdinga ubaba ngempela. Uzomthola khululeka ubabayo angeke abe ekudeni uzoba uma efuna ukuyibona uzoyibona umngane yami angifuni ukuhlukaniswa nobabayo uzobe khona kodwa kwami impilo uphumile ngimkhiphile ungihlukumeze kakhulu leya ndoda leya ngiyayibonga. Bekumele kodwa ubekezele noma kuthiwa Angeke asishadanga phela. Mhlawumbe uthando lokukushaya. Unothando Uthando lokukushaya esikhathini samanje. Lo muntu ngoba uphelela nje wangikhuluma usejele ngoba ngomusa wami ngimthandile wahluleka ukungithanda yena. Ngomusa wami angimfaka ngejele ngoba ngiyamthanda. Ngoba ngifuna ukuthi abe seduze kwengane yakhe. Angimfaka ngejele ngalokho. Kodwa-ke ayikho inkinga, mina ngizoqhubeka nosiya wami, yena abeyibona ingane yakhe. Lokho sokukhuluma sothi ukuthi manje mina senginobani. Kodwa mina oshem ngiyakujaja ngoba uSiya noJabulani bangabangani. Uma bengathola nje uJabulani sisi uzokubulala straight. Angazi ukuthi le ngane iyosala nobani. Nkosi yami seyihluphekela nathi. Ngiyakujaja mina shem. Kadatswa kumnandi la, zakhiwe. Seshibhini la, setavern, kamayithanqas, Kumnandi. Kuphi ukudla la ngilambile? Kuphi ukudla? Bengisazopheka yazi ukuthi Usazo Ngiye ngibe Kanjani? Usazo? Bengisengaphuma kancane. Ubuya? Bengisazopheka. Uphuma? Ade ngisaphume kancane. Ubuyaphi? Ade ngisedrobheni. Edrobheni wantshelanga wena. Bengisazola. Suka usuka edrobheni wantshelanga wena. Usuka edrobheni wantshelanga wena. Usuka edrobheni wantshelanga. Usuka edrobheni wantshelanga wena. Labantu. Awusuke uyathatha, awusheshe, awusuke uyathatha. Hawu. Kanti ubani indoda le ekhaya? Manje ifoni? Ifoni kaJosi mina ngitransfer imali, ngicela ungangishayela imali. Wena usuwazi uphatha ifoni amadoda wena, Ilapha eh? kazi mina ngizoyibuyisela, Eyama yiphathi. ngizoyibuyisela. Eyama yiphathi. Ngizoyibuyisela, ngiyaxolisa, ngizoyibuyisela. Ngiyaxolisa. Sukuma bophe, hamba, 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 hamba. Ngiyahamba.